Kethi. Awu shulo passport yami. Angiyona pay yakho phela. Angizange. Angiyona phela pay yakho phela. Angihlolela wena. Ngithi ikuphi passport yami? I didn't even know you were living in Bigland. Wenze njani? Angitshela Kethi, awukathalwa wena kuba igold digger wena. Passport yakho ishiye nje big. Enjoy your trip. Sinabahamba yothina kulomhlaba sikhaya ezulwini sinabahamba yothina kulomhlaba sikhaya ezulwini haleluya haleluya haleluya. Nkosi ngicela ngiphe impilo engcono njengabani anyakucela nkosi ngicela ube nami yo ebunzimeni nasekuhleni nkosi anyakucela nkosi yami ngicela ungangiphatheli yo I need some better life njengabanye abantwana angifuna ukuhlala kahle nami ngibe nemoto zami ngibe Zoom. Yebo. Zoom wathula ngibingelele. kodwa ngithi Ithi yebo. Ile nto ukuthi ucabanga ukuthi ma-colleague kanti asawona ama-colleague mina nawe. ngisacela ukhulume ngento bawuze ngayo. Ngibuya ku-station commander umtshela ukuthi akuyona imfihlo ukuthi sesishiwe uCaptain Alfizon. Ngakho-ke kumele sithole uCaptain omusha. Ngimloyo. Oh, kanjani emva kokuthi ngisebenze kangaka? Zoom, awukangabi naye detective. Usufuna ikhulu. Kodwa makakekho fair yazi station commander. Hayi fair. From manje mangikhuluma nithi yes Captain. Dismiss ukubone lokho. Dismiss. Thema, uzwile bathi upolile ushonile. Yini lokho manje? Themba, semuva ngilive. Bathi ubulawe ivati lamanzi. Ngiyabulale kahle. Abikazolala kahle ungabe sonke simsebenzi. Cha baba, sesisenje for drama and politics. Wena ibusiness la ekhaya uyanzima. Ukhetha ukuyoba email emzini wabantu. Ha ubaba uyazi nje ukuthi mina angifuni ukusebenza ebusiness la ekhaya ngoba ngifuna ukuzakhela into zami ngizakhela kahle. Sithi wena into zami. Bekuda ungitshela. Kwabe yona indlela lona nje ngiyithatha. Njengomholi wakusasa lesine lami. Wena nje ungasikhathazi ngoba bemndeni lo uyawuhlaza. Boss lady ngifuna ukumeka sure ukuthi ngiyekiliva mina ngihambise. Hayibo 800,000. Kale delivery yokuqala le. Enemali engaka awusho khona mali. Kodwa boss yazi 7,000. Le business ulenzela ama-million kodwa ududu ngathi ngakho imali encane kangaka. Into engiqonda ukuyisho la yethu. And mina ke ngizo-organize into esabu-hijack yabo. Bese le mali ngiyami nayo. Usibonile leso sitolo sigenile lapha uyini copra wathat mix kabzela. Soqala manje njengoba kuzophela umkhokha. Kulela bakuzakhipha lapha. Mam. Yini ngathi ukho right nje? Hayi khona ngi-right nje mntanami ukuthi nje ish ngiyacabanga nje kuphela nithi i-cobra wenzile. Sithi kani izongena njengoba umkhokha uzophela. Hawu usuyaphela umkhokha kanti uzophela kanjani nkosi yami? Umkhokha wakho uyaphela sikisi uzoma mzobe wakho. Sanibona lekhaya ngicela ukufika le. Hawu yini indaba kanti wena nje ungazizohlala la ekhaya? Cha mama. Uyazi nomndeni wakhe. Kesingisho ukuthi Unomndeni wakhe. mina efike la ekhaya. Hayi wena mama thanda nje uzenze ngomzolo. Nawu khona. Njani? Yini dingani kwenzakaleni? Khuluma kwenzakaleni. Baba bamdubule. Kwenzakaleni? Uthola ikhona nami. Bamdubule.
Phuthuma tata. Uzizwa njani baba? Bona nani? Mina uJohn Wick ngeke bangikhona. Ngibona nje ngisala uShepisi noma avele wena sibala ngeke uyeke iChepisi wahlala uyexhefuza leChepisi. Hayi baba yazi usithusile mawucabanga ubani ukudubulile. Oh Lwandle ungilethele impahla zami ezintsha lapha endlini. Ngizoziphatha. Cha baba, bethiwe kusasa mosiya discharge. Hayi abadodana canga bazongcina nenye ilanga futhi. Wayela umuntu ongidubulile khona lapha ngaphandle. Khulileka sonke songithola lo. Abona-ke sizwe le ndaba yakho leyo ukuthi uhambise ama-truck endaweni ezithipha ahamba staka manje emgaqweni and siluza imali eningi imali eshisiwe. Hayi baba ngizoyilungisa njengasekucaleni ngike ngayilungisa le ndaba ungawazi uphethe mina Mphathi sesinenkinga. Angazi ukuthi hayi or unzima kabayithathile idiliva. Ngifika le 100,000. Phendule bani ngingaphenduli bani? wena sangithi khuluma wena bayithathe kuphi lapha Biza amaphoyisa. Mphathi singababiza amaphoyisa labantu laba nabahlomile ndabazosibulala. bahlomile ngisho sinendaba thina nokuhloma labantu siyabalanda siyayifuna le truck namhlanje Awangeke phela khonyuka awu. Biza amaphoyisa. Biza amaphoyisa. angizwe amaphoyisa ngizoyisota ngizonyisa lapho labantu abakuthathele khona i-truck yazo Kodwa bahlomile. wena ngithi angitsheli lokho wena donsa ngisiwa ngifuna ukufana nabanye abantwana yaze custom siphila nabo cheese boy and mina kumele nyophande ekhaya balele bedlile umama naye wayehlala ngitshela njalo ukuthi kumele ngilale ngiphandle Izinto zakho. Yebo. Inkinga Phela bacela ukuthi kuzoyenzakalani ngoba bengishile emhlabeni nalengane zakhe. ingane ngaba Webheki, musa nje kumjwayela kabona. Kuthi ingane yakho. like ingane ngicabanga ukuthi ushingane inkukhu. Ingane yenkukhu kanjani? Chabo ushingane yami. Ngicabanga ukuthi ngabe kabani ingane ngoba yakho wazi kahle futhi ukuthi le ngane yakho. Ungathi ngizomdivorce khethiwe sizoba sobabili ile ngane sekhisa sobabili kuzoba ubheka uLwandle Junior. Ubani wathi umfana nontombazana? Hayi ngiyafika kuzoba mfana ngiyamfika ngaphakathi sodlala ibhola afane nami adla uChepisi njalo. Hayi. Ngiyayifila ngiyakho ingane. Werambuti, wazwa isiphukuphuku. Ngikuthembile ukuthi uzoba inkabe eqozo. Kwenzakalani ngawo? Ungabulelanga liye nje manje. Angithi umbulala uPhili. Ngaphinde umfonele amanamba lawo yazi. Ngoba wena kanti uwa phela letolo lokuthi uzobulalisa uBheki. Uyenzela into enzile. Angicabangela wena ngoba uDade somncane. Ngiyakho ukuthi wena awu-understand. Ngenzela wena. Ngoba uBheki uyazokuxosha akuthandi kuphathisa kwenja. Uphindele ekhaya after 25 years usemshadweni. Ngiyazi ngisengathi nahlanya mara ngoba kwesikhathi uzongibona ngibona izinto bengiyenzela wena. Nawe uyabona nje. Oh, ngicela nje usayine logo nje phela ukuthi nami nje uphuma. Those papers. Cool. Sonke lesikhathi lesi ukungidivosa cha ngicela ngikuthele ayenge ngisayine nento. Angeke ngizenze after 25 years umuhle 35 years empilo yami futhi ngidivosa manje ngobani asihlale phansi sikulungise noma kuphi lokuyonakele wena. Hayi mina ngizoshiya la ngizoyicabanga noma ngizozonela angaba ufundise lokho. Ngicabanga. Baby. Ngiyacela mina. Sazothina ekhaya sengiphinde ekhaya
iy'ngane zethu, cabangela iy'ngane zethu. Cabangela iy'ngane zethu. Cela ungayilahli. Ingane ngizosithatha. Ayikho inkinga ngakwazi ukuyinakekela. Okunye futhi pakisha impahla zakho khona uzongena vele esitosini sakho. Ubani lo? Bheki, ubani lo? Sanibonani kwamkhulu. Yebo. Bheki ngize ku. Oh, igama lami mina nguCaptain Mkhwanasi. Ngizokwenza investigation sis. So big. Awazi ukuthi ubani ozama ukukubulala? Awuqala captain. Sahloniphana. Akokotanga lapha emini. Hawu, Nkosi yami nime ngaphandle bheki. Khona ungene kanjani egedini? Akunali security la. Manje ukuthi thina senzeni. Mana. Ufuna In order ukuthi lento isebenze kufanele sisebenzisane. So ngiyabuza bheki. Awumbonanga umuntu obekazama ukukubulala. alinda ngithanda ukungicila. Emva yonke lento engiyenzile for le bantu base Snake Park. Khona nje ufuna ukungibulala. Abantu banjalo. Lezi gebengu sihleli nazo ezindlini. Mark my words. Bheki Mkhulu. Sizobathola abantu abazama ukukubulala. Kodwa ubani lobo bekafuna vele ukuzama ukubulala? Kube manje sikhuluma nje siyakuncwaba. Kwenze njani? Hayi ukuthi nje shawa moya kancane lendaba ayiphathi. Nguwe unqubeko right? Hayi mina. Ubusasho ke wena ever since usebenza naye akekho umuntu omsolayo or enemy mhlambi. Hayi. Usho noyedwa nje omsolayo akekho. Ngiyazi ngisakathi nahlanya mara ngoya kwesikhathi uzongibona ngibona lento bengiyenzela wena. Umuntu angisakudingi manje sengiswele ithemba elisha manje lamahumusha bathi naba labantwana bangigijimisile wena ungithembisile izulu nomhlaba kanti hayi cha wena wangithembisa amathuna kunazo zonke manje songishiye independent nomuntu manje ngilahlekelwe inhliziyo yami ngazi ngithola so angisenathemba kuwe baby girl naba labantwana bagcwele ngami la estradini manje mina sengicabanga ukuthi bonke bayafana nawe sebayafana nawe ntombazane kanti wena wangenzani wangilahla mntana